Sibashayele elikhulu ihlombe bazalwane. Thank you. Thank you. Thank you so much. This is a very special song in my heart, and ngibonga kakhulu Elungeni and the champions in the music category of 2026 for doing it in such a wonderful and classical way. Siyabonga kakhulu. Bazalwane, I'm not here to give you another sermon. I'm here for a very short message. Ngiyazi ukuthi sonke njengoba sila silangazelela ukwazi ukuthi siphi ngomsebenzi that we have now officially kicked off. Njengoba ngishilo ukuthi ngomhlangano wokubonga umoya we announced the journey that we now embark on. Sebenzi suqalayo khona manje ukwakhela uNkulunkulu. Ngabe ngenza iphutha. I don't think ukuthi umuntu angabonga enough. Ngabe ngenza iphutha if I don't premise this talk, this very brief presentation by a great thank you. Ngaphambi kokuthi ngiqale ukukhuluma ngifisa ukubonga kakhulu kinina nonke kunabazalwane abala unabazalwane abangekho la who will be joining us online. Ngifisa ukubonga ebandleni lonke kakhulu for your great support, your great reception, ukwamukela kwenu lo msebenzi engubeke phakathi kwenu ngomhlangano. Njengoba ngishilo ukuthi uma ngenza leso sicelo ngomhlangano kwakungokholwa nokwethemba ukuthi lokhu uNkulunkulu akubizile kumina usekubekile already ebandleni lakhe. Ngikufanisa nalencwadi engikhulume ngayo
kaGenesis ukuthi uma uNkulunkulu ekhuluma noAbraham ukuthi indodana yakhe ingathathi unkosikazi ezweni leli kodwa ibuyele emuva, uNkulunkulu already had provided, and so uphuma kukaRebecca eza emthonjeni already it was the plan kaNkulunkulu ukuthi kuzokwenzeka kanjani. And so kimina uma ngithula lenkulumo phakathi kwebandla ngomhlangano, of course njengomuntu iba khona imibuzo ukuthi ibandla lizokhona na, njengoba eshilo umfundikazi ngilo ngimkhotha kancane kancane ethi sasibukana ukuthi isibuko sizovela la, angisiboni isibuko la. Ngiyafisa ukubabona lawo bazalwana ebabuka ukuthi angisiboni isibuko la, nani ngekho nina lapho ngoba ukube nani khona cishe ukuthi wayizoyibona inkazimulo ekunina. So ngithanda ukubonga kakhulu bazalwane ukuthi size phakathi kwenu nezinto kwenye inkathi ningazilindele, kodwa ngoba inhliziyo zivulelekile lokho uNkulunkulu efuna ukwenza, you take that and run with it. So namhlanje I'm here to present umsebenzi wokuqala. Angiphinde ngidlalele ngokuthi sizokhumbula ukuthi number 1 kunama categories awu5. So sakha ithempeli esihlose ukuthi livulwe, hayi ukuthi liqedelwe, hayi ukuthi liphele ngo-2029 kodwa livulwe ngo-2029, okusho ukuthi kumele liqale ukwakhiwa as soon as now, kumele liqhutshweke lakhiwe over the next 3 years, ngizothi ngokufisa kwami over the next 2 years, livulwe ngoJuly 2029. Ngicabanga ukuthi njengoba sila namhlanje sonke sizobheka ukuthi le ndawo isesilungele yini ukuthi sibuye futhi ngobuningi bethu nabangekho lababuye same month same time ngoJuly in 3 years time 2029. And so inhloso nenjongo yethu esebenzela phezukwayo ukuthi le tempeli livulwe ngalowo nyaka liyoba ithempeli lokuqala kulang 5 esengwabalile uNkulunkulu angibizela ukuthi ngwakhe. Esikubizile ebandleni kunama categories awu5, ibandla elizibophezele kuwo lanikela kuwo ngama pledges. Category yokuqala yilabo abayoba zindlalifa zalowo msebenzi esiwenzayo, and those are the next generation leaders abancane namhlanje bonke laba abanye abahleli lapha phezulu, abanye babo esicele ukuthi bathi bangenelele ngo300. Nizokhumbula ukuthi ngomhlangano I shared ukuthi nobuningi babo abanye bathe 300 times 10 bashayiwe 3000 bebangako, abanye 300 times 5, and so we got a number of contributions or pledges from abazali, abanye of course ngokuyicelela at that stage. Isigaba sesibili, it is what we called faithful sowers. Ilabo asebebadala, ngibonile ogogo, ngiyababona namanje ogogo abakwi-pension nabahamba kanzima, ngibonile omkhulu nabo abanye basekhona abaqhutshwa uNkulunkulu ngesikhathi, abangase nakho okuningi nabangasena income etheni, kanye nalabo okwamanje abangasebenzi kodwa abafisayo ukuthi nabo babe nendawo abayidlalayo kulo msebenzi. Sathi sicela u3000 kubona. Saba nesigaba sesithathu sabantu esithe they are vision partners, labo asebezinzile emisebenzini yabo nakho abakutholayo on a monthly basis, abakhululekile ngokwempilo, and lapho sicele u30,000 umuntu. And then isigaba ses4 sibabize the legacy partners, labo the legacy builders abakhakanye nathi nabaphonsa ngokudlulele nangokubusiswa engathi ngomhlangano abadla izambane likaPondo. Labo sicele u300,000 kubona umuntu, ebese kuba khona
abangaphezulu engangithe it's legacy premium engangicela ukuthi babonane nami ngasemuva banye wa decide kunoyedwa owa decide ukuthi hayi angidingi nokuthi ngize ngikubona ulapha nje ngiyazibophezela owenza i-pledge ka 3 million. So those are the 5 categories esiwacele phakathi kwebandla. Khumbuza ibandla ukuthi asiceli yonke le mali all at once njengoba sizokwakha over a period of 3 years 2 years hopefully sicele ukuthi lo mnikelo ibandla luhlephule into 5 angifuna ukuthi installments but 5 givings. And so the first one ibikade izolo ukuthi by the 10th of July kulonyaka isigaba soqala sibe sisinikelile isigaba sesibili I can say now ukuthi by the 30th of January ngonyaka osiyawona ka 2027 we'll be asking for the second giving. So before umhlangano ngokuphela ka January next year we'll also be accepting the second giving kubo bonke abazalwane asebengenile kwesigaba soqala kusukela manje bazobeqala benikela isigaba sabo sesibili ebese kuthi ngoJuly kube isigaba sesithathu ngoJanuary ka 2028 kube isigaba sesine and then ngoJuly ka 2028 kube isigaba sokugcina sika 5 which will then mean kwalonyaka 2028 inhloso yethu ukuthi libe liphele ithempeli kwenziwa ama touch ups ngaphakathi qambe kufika uJanuary ka 2029 asisakhi sesiyalungisa siyaklina siyatshala sesilungisela ukuvulwa kwethempeli and of course at that time sobe sibhekene neminikelo ka yaleyo nkonzo the 30th anniversary kanye nokuvulwa kwethempeli kuyezwakala bazalwane. So lokhu namhlanje esizo reporta kukho ukuthi sisebenze safika phi ngifisa ukubonga kakhulu ithimba lethu lezezimali lawa finance eli leadwa ilunga uHlatshwayo kanye nomnumzane uMdawu angimboni la already I'm sure they are at work to make sure ukuthi everything is fine kanye nonkosikazi Khuzwayo uzonke Khuzwayo indoda yakhe ile enenza nibe bahle uma video inikhiphe kahle unkosikazi wakhona ke ubhekene nezimali leyo couple leyo basebenza kanzima our finance team sukela ngesikhathi ibandla liqala lenza ama pledges bathe uma lawo ma pledges enziwa ngomhlangano bawaqoqa onke nizokhumbula ukuthi already by Sunday balala very late ngesabathe ebusuku behlanganisa izibalo basinikeza inamba esaphuma nayo ngomhlangano baqhubekile nangasemva komhlangano beqinisekisa lezo izibalo auditing those numbers and doing records. Ngizokhuluma about other plans esinazo khona manje so ngifisa ukubonga kakhulu lelo thimba le finance. Ngithanda futhi ukubonga nokwamkela ngenxa yobukhulu bomsebenzi nezifundo esifundile kulomsebenzi esiqeda ukuphetha wasebavume ukuthi kubaleke kangakanani ukuthi zisuka phansi kube nethimba eli strong hayi lase head office kodwa elibhekene ngqo ne project nezezimali ze project ukuze ukuthi from the very beginning indlela esibala ngayo esi-accounta ngayo nendlela esireporta ngayo back ebandleni transparency ensuring ukuthi imnikelo iya la kumele iye khona nabazalwane futhi kuyacommunicatewa kahle nabo. Of course we had that team ngaphambili ebavume but yayiloku njalo ixhumene nezezimali the finance team yase officeini but kuloko we are building a new team nengifisa ukubonga kakhulu sinonkosazana uwanga Chibi onathi la engasho ngomhlangano ngathi uhambe endaweni ezikude uhlala ebhodini elibhekene neBricks Bank so sazoyaboleka imali eBricks Bank kodwa kwamanje sibonga ukuthi usiphathele le mali nalemnikele eqondene nale project esebenza kanye neteam. Of course we are now building the team esithi i-project finance team eqondene nje ngqo nalezi imali zalomhlangano noma lenkonzo esiyenzayo. Ngibonge kakhulu uDr Mbonambi who is leading the project engisebenza kanye naye kanye nama architects okwamanje esibhizi nawo osehambe enkulu indima. Bazalwane a quick update ye project ukuthi siphi sithe uma
sesiqala ukudweba ama plans endawo, sesiqala approacha umasipala wala eMpangeni ukuthi nanka ama plans ethu oqala esifisa ukuthi niwabheke nibheke ukuthi nizowa approve. I can share with you ukuthi ngenxa ukuthi sifuna ukuthi indawo ivuleke ikwazi ukumumatha ubuningi bethu. Of course ngeke ibe enkulu ngendlela ebesifisa ngayo njengoba ngishilo ukuthi sithenga isite encane ngoba besibheke lokho ebesikubheke eqaleni kanti umsebenzi uzoba mkhulu. So already sine challenge ye parking, and abazalwane bayazi kwamanye amathempeli esike siye kuona njengasemlazi ukuthi iparking iba inkinga kakhulu uma sesiqhamuke sonke njengoba sibaningi. Namanje ngibonile imoto ibhaye ngaphandle, and now lokho akuyona inkinga eindaweni enjengalezi esezakhiwe. You can find ways okupaka around, but uma nisaqala ukwakha nifaka ama drawings, umasipala uyaqikelela kakhulu ukuthi le ndawo enifuna ukuyakha izokwanela yini parking enele lezi ihlale nifakayo ngaphakathi. Ngokomthetho kaHulumeni kufuneka iparking eyodwa for every 4 people abakhona kwi-building. So for every 4 seats kumele kube khona iparking eyodwa. Ngiyakholwa sizoyidinga leyo parking ngoba abazalwane bala bazothenga imoto ngobuningi, ne-youth njengoba ikhulu i-youth izothenga imoto ngobuningi. Nanka amakhosazana amahle asebenzayo azoba neimoto, so sidinga iparking. So part of what we were doing is engaging umasipala ukuthi nansi proposal esinayo already we can see ukuthi soba ne challenge ye parking, nizoyamkela yini uma sesisubmita nanokuthi sibonisana ukuthi kungenzeka kanjani. But as we were engaging umasipala, one of the things esihlangabezane nayo ukuthi ngamhla sithenga indawo ngonyaka ophelile abangasitshelanga kona i-agent esathenga kuyona indawo ukuthi indawo basebeqale ukuyirezona ngoba sebebona ukuthi bafisa ukwenza okunye kuyona, bafisa ukwakha ama-flats and residential. So ya-rezonwa from commercial to residential, and i-rezoning yakhona iphumeleliswe ngoMarch walonyaka uma ngaphosisi or last year. But asikutholanga lokho mhla siyithenga. Lokho kusho ukuthi indlela esayithenga ngayo nezoning eyayiyiyo ababe advertise ngayo yashintsha, and izoning ye-residential ayisasivumeli ukuthi sakhe ngalendlela esifisa ukwakha ngayo. Sekumele siqale phansi si-applyele i-rezoning. Ngikusho lokhu ukubonga kakhulu uDr Mbonambi ogijime kakhulu from the moment sithola leyo alert, wagijima kakhulu ukuxhumana nomasipala basho ukuthi kumele senze njani uku-applyela the rezoning ukuthi ibe indawo efanele a place of worship ikwakha itempeli kuyona, and wagijima kakhulu esebenza nama-town planners ukuthi kwenziwe leyo report. Okuyimanje we have received the first communication from masipala ukuthi they are busy considering our application. So ngiyafisa ukubonga kakhulu. Kuningi okunye ngakubonga akwenzayo Dr Mbonambi esebenza ne-team just to pull things together kumanje ukuqinisekisa ukuthi by the time we are ready to build, inhloso yethu ukuthi uphele lo nyaka iplan yonke isifinaliziwe, the detail yeplan yonke ifinaliziwe, ne-rezoning seyenziwe, nemali isikhona. Injongo yethu ukuthi kuqala unyaka ka-2027 sizoya emhlanganweni. Uma siphume emhlanganweni kube kuqala kwakhiwa i-foundation. So that is the plan engibona ukuthi kusahamba kahle njengamanje ngokwesikhathi, and of course uma siqale kahle ngaleso sikhathi, I think even by the end of next year kungabe sesibona indlu siphela okungenani beginning of 2028 sobe sikubona umahluko. Amen. Bazalwane, ngithanda ukuthi ke ngithule izibalo ngomhlangano uma sihlukana ngosuku lokuqala we announced ukuthi ibandla ngokwama pledges ayenziwe, ibandla la raise imali engango 26,450,000 or so ngokwama pledges. Engicela baye ibandla liyabona ngithi you can, okay, perfect, yes. So namhlanje I'm proud to announce ukuthi ngama pledges enziwe ngaphezulu nangasemva komhlangano imali esibhekile ne ibandla lizibophezele kuyo i-26,775,000. So it's 26.7. Ngicela sizishayele elikhulu ihlombe.
Yiyo imali le esebenzela phezukwayo nengithanda ukubonga. Nawu ngiyafisa ukusho lokho ugcwale ukuthi le mali ingaphezulu kakhulu kwemali esibhekile ukwakha ngayo ithempela la eMpangeni. So ingaphezulu. Now lokhu enikwenzile nenizibophezele kukho sekusinikeza amandla manje kunginikeze amandla ukuthi ngisukume masishane ukubheka the second site yethempeli lesibili elizokwakhiwa. And so lo msebenzi eseniwenzile nenizibophezele kuwe usinikeze lelo gunya naleyo ntshisekelo yokuthi ithempeli lesibili futhi lizophuma siqhubeke phambili nomsebenzi. So ngisholo lokho ukuthi angathi umuntu awu kwakhiwa ithempeli eMpangeni uthi umusulubona uthi awu lu27 ucabanga ukuthi inkandla cha sizokwakha ngemali ethe ngaphansi, and of course we will account for everything ukuthi ithempeli izoba emalini, kodwa lo mnikelo osisibophezele kuwe ususinike ukuthi uma uNkulunkulu esivuna futhi and ngiyakholwa sivuna cishe ngo2030 sobe sivule lenye ithempeli futhi. Uma senza kahle, uma futhi ngendlela engibona niza ngayo, niza ngamawala niza ngawo, niqhubeka ngalendlela over the couple of years, ngithe kubagcotshwa nginenkolo yokuthi kungenzeka ngendlela ibandla nomfutho ngayo, kungenzeka ukuthi even by 2030 sibe sesicommite u30 million. And la sikhona we are just under 27 million. Angiboni ukuthi ngeke safika ku 30 million. So I challenge engithanda ukuthi sizibekele yona eyokuthi kulabo abasacinga Inc kuma pledges abo nalabo abasakhuleka ukuthi inkosi mina ngifanele ngipledge kanjani, nalabo abapledgile kodwa asebebona manje ukuthi ayi ngenze ngaphansi nyana kumele ngiye ngaphezulu. I'm hoping ukuthi nakulonyaka we will still continue to pledge, and that our pledges just for this year will at least reach 27 million. Kulonyaka nje ka27 sivale ngepledge ka27 million. Athi uNkulunkulu ma enza lokazokwenza ngoba ngiyazi uzokwenza ngo28 sibuye futhi ayinkosi yaphinda siyapledge futhi sikhuphuke sithi 28. By the time sifika kunyaka ka2029 siqeda u30 years, I believe ukuthi we have the potential njengebandla of having committed 30 million just nje ukwenza nje ukuthi siyambonga uNkulunkulu wethu. Kulo 26.7 million ibandla lupledgile. Amabandla lawa amagatsha nama satellite branches angu 21 in total ngokwama branches abantu ababhale kuwo. Ngiyafisa ukuthi kunabazalwane abangesibona bebandla ababezihambeli our guests ngomhlangano okubonga umoya abathinteka nabo bafisa ukuthi babe ngxenye lomsebenzi bapledge kanye nathi. Kunabanye abazalwane like this friend ebengikhuluma ngayo ukuthi ngithema ngikhuluma naye ethi ngikhumbula ufika ungibikele ukuthi kwenzekeni, ngithema ngimtshela ukuthi senzani, wathi ngicela iform nami nomyeni wami ukuthi nathi sifake isandla ngoba siwazi lo msebenzi usuka phansi. So kunabantu abangesiyingxenye yebandla kodwa ababusisekayo ngebandla nabathandayo ukuthi babe ingxenye kanye nathi kulo msebenzi wokwakha. Imali esesiqoqile ebhenkiwe kwi-account kuze kube manje as at midnight. So basebenze ngithole report ngo 1:30 this morning. So bathe mabeqeda ukubukela iSpain neBelgium baqhubeka basebenza. Imali namhlanje esingareporta confidently esingenile it's 3,390, so just under 3.4 million. Ningathabi ngokuzenyeza bazalwane, ngicela nithabe kakhulu nishaye nehlombe. Yes. This is your work. This is your work. Umsebenzi wenu ngesikhathi esifushane njengoba ngishilo ukuthi coming in ngesikhathi bengalindelekile, and of course abantu abaningi they pledged
out of faith, abaningi bengakayitholi imisebenzi kodwa bethi inkosi ngiyathemba, abanye bengakatholi namabonus, abanye bengayitholi ne-raise, kodwa kulesi sikhathi yinini enaziyo ukuthi uNkulunkulu wenzeni, and this is what we have managed to raise njengebandla. Umsebenzi omkhulu kakhulu. You know, ngine history nomlando wama project esiwenzayo la enkonzweni kusukela siqala senza umsebenzi wesiyaphumelela, which was to build reserves for the church and to fight and defend the church ngaleso sikhathi, kuya kumsebenzi webavume esudonse kakhulu kuze kube manje, and other smaller projects. I can say ukuthi this is the greatest show of strength phakathi kwebandla in this period. So ngifisa ukubonga ngenhliziyo ephelele kunina nonke nakubazalwane bonke, ikakhulukazi abazalwane abadecide ukuthi ayimholi thina sifuna ukupha nje isipho se birthday, and so nanoma sazi ukuthi the milestone ingomhla ka-10 kuJuly, but we want to make sure ukuthi either on your birthday or before your birthday we give to this vision. So kunabazalwane abanye ngomhla ka-26 abanye ngomhla ka-27 who ensured ukuthi iminikelo yabo ingena exactly ngalelo langa as a sign of honor. Ngiyabonga kakhulu. Kunabazalwane okuthe bengena abanye ngo-30,000 abanye ngo-60,000 abathe bengena before lo mhla ka-10 kuJuly, abanye even up to now bavele bayishaya yonke leyo mali abayithembise ngomhlangano. Angikhulumi ngalaba ka-300, nabo bakhona nabo, kodwa bakhona nabanye who are faithful sowers at 3,000 abayishaya yonke nangaphezulu. Kunabanye abathe I'm a vision partner at 30,000 abayishaya yonke at one go. Ngifisa ukubonga kakhulu kulabo bazalwane abenze lokho, ngoba lo mthamo usiphushile ukuthi kubonakala ukuthi siyapi, usinika isibindi sokuthi noma sikhuluma nalabantu abasilekelelayo ngokudweba, the architects, sikhulume sazi ukuthi kasakhulumi about a wish or a dream, sikhuluma ngento esesaziyo ukuthi the foundation, the provision for the foundation is in place. So lezi igaba ngokuhlukahlukana kwazo ezu5 engishilo, foundation, the first tranche, uma sibuye kwesibili siphakamisa indongo, uma sibuye kwesithathu sifaka iroof, uma sibuye kwesi4 sifaka amawindi, uma sesiya ku5 sesifaka ama-tiles and everything. So namhlanje I can say ukuthi i-foundation iyeza. Of course this is a journey and this is the beginning. Ithanda ukuthi ke sizibophezele ukuthi njengoba sesiuqalile lo msebenzi siuqhube uzuyophetha. Ngiyazi ukuthi kwabaningi bayabheka bathi but lo mnikelo ungaphansi uma ubheka ukuthi how do you divide u26.7 million by 5, and so bekubhekeke mhlambe okungaphezudlwana. So yes, the offering esinayo khona manje banked is 63% of the total esibhekile for this tranche, okusho ukuthi kuno 37% osasele kwabazalwane abangakangeni. Nengithembayo ukuthi labo abangafinyelelanga ekwenzeni njengokuthembisa kwabo in this tranche, ngiyazi ukuthi kuyinamhlanje ziyangena ezinye imali, and of course over the next couple of days as sithola ama reminder and as sibona ukuthi sekuqaliwe ukusebenza, labo bazalwane bazoyiphelelisa ithembiso zabo ukwenzela ukuthi uma sesiya kwisigaba sesibili ngoJanuary, engazi ukuthi abanye bayoqala manje bebe benikela over the next couple of months, singasifaki under pressure, ngoba uma uyifaka under pressure kula ugcina khona sekusinda. Kodwa uma ukwenza kahle ngesikhathi, planning for it and breaking it down as we have planned, kwenza ukuthi kube lula, uthwaleke kalula. So I know ukuthi lawo bazalwane bazongena, and by the end of this month siyoyibona iphakama to 100% of what we had aimed for kulesi sikhathi, which would be 5.4 million. Amen. Ngiyathanda ukuthi sengivala the last slide, ngibonge amabandla ngokuhlukahlukana, ngingeyeke ukubonga ngamabandla athe ngokunikela enza ngendlela ecacayo, ngamanye amazwi umkhombandlela. And so amabandla onke
enze ngokungangawo nangokuzinikela kwawo. Ngibonga ukuthi lo msebenzi wethu sonke, we are all holding one vision, abekho abasele ngemuva, but kunebandla there is leading othandweni. Akulalwa othandweni, kuyaphekwa kuyathululwa. And so emabandleni onke, I have to call out abazalwane basothandweni ne leadership yonke ukuthi kule contribution esibonayo ka 3.39 million, 1.25, just under 1.3 million iphuma kubazalwane basothandweni, bese kuba nabazalwane base Robona Chelwa eVenda abanikele 451, kuze Durban North, kuze Sibonamandla, kuze Kunqobeni. So mangathi the top 5 contributors esizibonayo ilawo mabandla othandweni, Robona Chelwa, Durban North, neSibonamandla nasekunqobeni. Of course ekunqobeni kumele ibe ku top 5 because they are the beneficiaries zalo msebenzi. And so we hope ukuthi over the next couple of weeks and months, ekunqobeni will keep coming up highly kuleyo number leyo, bangahlehlele emuva. Bazalwane, this is the presentation. I mean, there's more detail behind this, kodwa ngicabanga ukuthi for the purposes yanamhlanje kubalekile ukuthi nginihlephulele lokho ukuthi umsebenzi wethu usuhambe waze wafika la. Ngabe ngenza iphutha uma ngaqhubeka kakhulu, kodwa kubalekile ukuthi ngisho ukuthi njoba ngisho ukuthi ziningi inhlelo esinazo already. Izolo I went to see another site ngila eThekwini, almost not every weekend but most weekend ngiseThekwini ngibheke indawo, and of course praying ukuthi uNkulunkulu angiveze ukuthi the next site la ethanda ukuthi sakhe khona kukuphi, and kuyisifiso sami ukuthi by the time uNkulunkulu eyiveza leyo ndawo sithola singaloku sibuyele emuva ukuthi kodwa kokwenzekani, kube ukuthi imali ikhona and we just pay. Even if we say to them we'll pay 50% cash and over the next 6 months or 12 months we'll pay the rest in installments, because namhlanje kulukhuni njengebandla ukuthenga indawo through loans or mortgage loans, and so we have to pay cash eindaweni, and kuba lula nokunegotiate eindaweni uma siyithola when we pay cash. Ziningi indawo eziqhamukayo khona manje, ngithanda ukuthi uma ngiya kuzo ngiye ngazi ukuthi khona umfutho khona, and ngiyakholwa ngendlela enqale ngayo. Ngiyaphinda ngiyabonga kakhulu ngenikwenzile, engathi uNkulunkulu onethembile ngalomsebenzi nenimethembile nani ngokumvumela ukuthi anisebenzise, engathi anganibusisa, aqhubeke uNkulunkulu enze konke okusempilweni zenu kube kahle, kunganyakasiswa ilutho, asiphe ukuphila ukuthi sonke njengoba sila nabaningi abakithi abangekho la basemakhaya balibone lolo suku lufika, bawubone lo msebenzi omuhle sonke esiyojabula ngawuphelela, sonke sename emoyeni wethu ukuthi simenzele uNkulunkulu okungaphakathi kwenhliziyo zethu. uNkulunkulu anibusise. Amen. Every great vision begins with a promise. Every promise is fulfilled through faith. And every prophecy finds its appointed time. Today, that vision is becoming a reality. The Church of the Holy Ghost has acquired this land in Empangeni, the future home of our temple and a lasting testament to God's faithfulness. In the heart of Empangeni Central, where communities are growing, businesses are thriving, and new opportunities continue to emerge, a new chapter in the history of the church is unfolding. Ideally located near the new Prince Mangosuthu Mall within the city of Umhlathuze municipality, this sacred ground will soon become a place where lives are transformed, hope is renewed, and generations gather to worship God.
We invite every member, every family, and every believer to be a part of this historic journey. Your prayers will sustain this vision. Your pledge will make it a reality, and your support will leave a legacy for future generations. Together, we are building a house for the glory of God. Kuthiwa ngivale ngomthandazo. I think sesivalile ngomthandazo, so I'll just say a couple of words. But khona kusalile uma ngenza presentation khona manje. Eyinsukwini ezizayo abazalwane, number one, I'm sure kuyimanje you have received communication that we are sending out ukubonga kubazalwane abaphamisa izandla sebethole abathole incwajana evela kumina nazo. Amen. Siyabonga ngisazonibhalela nje bazalwane, and I'll also do surprise visits emakhaya ngoba nginama address enu manje. I'll just come and knock, ngizonibingelela nje, ngizophuza itiye kanti ngize ngaleyo mpahla. And so we have spent time investing in technology. Part of lo msebenzi esiwenzayo is to also uplift and advance ibandla in the way that we do things. And so ama pledges onke abazalwane are now recorded on a platform. We have built this platform. Number one, la abazalwane bezothola khona information yonke maqondana ne project. Of course, njengamanje, this is all you will see. So le video ebikade idlalwa la ekhombisa isite, when you go onto that platform, uma uya kuma updates and news, that's what you will find khona manje. But over the next couple of months, any progress eyenzekayo esayithini na kwi project iyonke will be recorded kuleyo platform. Engishoyo, that's where you will get updates. Of course, we'll get updates through amalunga nabagcotshwa nabantu ababhekene nalo msebenzi emabranchini, but also at any stage you can go uthole information. But importantly, layer platform izokunikeza ukuthi ukwazi ukuregister and sign up. When you sign up, create profile yakho, uma ungena kwi profile yakho uzobona i-account yakho. Leyo i-profile yakho ine account yakho izobe ikhombisa ukuthi this is how much you have pledged. Every time kukhona umnikelo wenzayo, i-account yakho izo-update. So muthumela i-proof of payment, either we attach khona lapha kwi-profile yakho or uthumela via email, it will then update ohlangothini la finance, and every time umungena you can actually see ama pledges. So kuzokwenza ukuthi umzalwane opledgile uma engena kuleyo account ebheka ebona ipledge yakhe ingaphansi kwalokho akupledgile, kuthiwe upledge ngemali ethile kanti uyazi ukuthi yena uthenga phezulu. Uyakwazi ukuthi uthumele i-message or ufone ukuthi ayibo ngibona ningibeke lapha phansi kanti mina ngipledge okungaka. Izokwenza futhi ukuthi uma ngabe ungena kwi-platform ikhombe ukuthi upledge imali ephezulu kanti wena ubupledge okungaphansi nyana, ukwazi ukuthi ke uye emthandazweni ngehora uthi Nkosi ngoba ke sengibekwe lapha ya, ngicela nawe ungithathe ke ungibeke lapha ya. Ungezi kuthini uma ubekwe lapha ya kanti wena ubupledge okuphansi, kodwa uma ubekwe lapha ya uzazi ukuthi wena kungaphezulu, hayi usithinte ukuthi kulungiswe lokho. But importantly, izokwenza ukuthi sikwazi ukutrack ama pledges, ukuthi uma ngabe umzalwane usenikelile kodwa uma ebheka kwi-profile yakhe akayiboni i-update, akwazi ukusho isheshe ilungiseke. So all of that information ebese ke thina esibhekene nomsebenzi and all leaders ikwazi ukusinika isithombe esigcwele sokuthi amabandla asebenza kanjani nanokuthi kuphi la okumele
si focus khona. So it's a very nice tool that we have built eyenza kube lula ungaka pledge already. Of course akhona ama forms abagcotshwa banawo, but manje uma leyo site irelease wakilina nonke, you can go online and actually do your pledge. So muka ungaka pledge usungakwazi ukupledge online khona manje, it will record your pledge and add to these numbers. Okubalekile bazalwane ngithanda ukusho, ngiyazi team izophuma nale information uma seyi ready. Uma upledgile kodwa uthi uma sewuloga in, ucreate profile yakho, loga in, uthola ukuthi ayinayo pledge yakho, ithi 0. Ngizocela unless team may communicate ngenye indlela kodwa ngizocela ukuthi ungaphindi upledge. Uma upledgile kodwa ungayiboni ipledge yakho kwi-account, don't pledge again. Rather send an email or communicate to the team. Ngoba uma upledge futhi izo duplicate ipledge yakho. So le number sibonayo ka 26.7 million onke ama pledges have been captured. Onke ama pledges abazana abawenzile asebaliwe. Okungenzeka ukuthi ipledge yakho ayiallocatewanga egameni lakho ngoba bese busy be clean up, khona amagama angabonakali okanye ama branch angabonakali kahle. So they've captured the numbers kwenye indawo kodwa amagama they are still mapping back, and it's only a few, I understand khona manje. They still worked even last night to clean up. But ngizocela ukuthi uma leyo information se release, uma uzazi ukuthi wena une pledge oyenzile kodwa uma usungena kwi profile yakho ayinayo record yakho ye pledge, it is 0, don't pledge again. Rather make contact with the team or a branch ukuthi nansi pledge yami, and of course kunalezi igqibhazana leziya nansi pledge yami kodwa ngiyibona ukuze bakwazi ukuyitrace by allocate and not duplicate, unless injongo ukwenza enye ipledge ngaphezulu, which is obviously allowed as well. So ilokho engifisa ukusho, in the next couple of days there will be communication ebandleni lonke, and a team izolazisa ibandla on how to access that, and I'm sure you will be proud ukubona umsebenzi omuhle futhi nalapho online esiwenzayo ebandleni. Amen. Ngicela sikhothamisa amakhanda. Nkosi yethu, wena onamandla onke, konke lokhu kungokwegama lakho. Sibonga lo msebenzi futhi namanje esuphakamisa kuwena osuwenziwe ibandla. Sibonga izandla ezaluliwe uNkulunkulu njengesicelo. Sibonga izandla uNkulunkulu ezihlanganyela nathi ukwenza uNkulunkulu ukuthi lo msebenzi nalombono ube impumelelo. uNkulunkulu sibonga izandla zonke ezilekelelayo, uNkulunkulu engcwele ngeindlela ezihlukahlukene uqinisekisa ukuthi konke kuyahleleka, konke kuba ngendlela eqondile esifisayo, njengoDavide ethi ngikwenze konke ngilungiselela ngoba ngiyazi ukuthi ngakhela uJehova. uNkulunkulu ngiyacela ukuthi lo msebenzi uqala manje mawubusiseke, ukuthi konke esizokwenza nezingxoxo ikakhulukazi ezikhona kubaphathi bezwe njengamanje nasezikhathini ezizayo, konke kuhambe kahle ngempumelelo. Qhubeka uthela umusa wakho nobusiso lwakho phezulu kwebandla lakho, ukuthi ukwenza kwalo uNkulunkulu engcwele kuphinde kuphakame kusimame. Nkosi liphakanyiswe igama lakho. Ibandla lakho liphuma namhlanje maliphumele neme, lithokozile, ligcwele ngaphakathi ukwazi ukuthi liyibandla elingaziqhenya ngemsebenzi yalo eliyenzayo eliyenzela igama lakho, ukuthi konke lokho kwanezele kuwo umqhele obeke phezulu kwethu. Udumo lonke malube kuwena nakuJesu Inkosi yethu nakuMoya Engcwele manje kube phakade. Amen. Hallelujah. Isikhathi siyaphoxa kuba kwakwesethu. Ngiyafisa mholi ukuthi kungabe uNkulunkulu wangipha ukholo njengoJoshua ke ngikhuleke nje kumilanga lisilinde ukuze kuphelele konke ukudla okungaUNkulunkulu asiphe khona. Amen. Ngokukhulu ukuzithoba ngibingelela umholi webandla, umholi uMalusi, ngibingelela abagcotshwa, ngibingelela isikhonzikazi, ngibingelela abafundikazi, amalunga ibandla lonke eliphelele kule ndawo nebandla lonke eliphelele emathempelini endaweni zonke la behlanganyele nathi online. Ukuthula kwasezulwini makube nani nonke. Amen.
Mholi kaNkulunkulu sengiyanqamlela. Umfundikazi besithaka bonge konke. Umfundikazi wathi hayi ngeke ngizobiza wena Mgcotshwa ngathi kulungileke ngumgcotshwa womholi. Kodwa okukhulu kakhulu mahlobo ukubongela uNkulunkulu ngokuthi athole inceku efana nomholi wethu uMalusi. Sizibongele nathi ngokuba nomholi ofana nalomholi esinayo. Nabangaphambili babe ibongela abahamba nomholi umqalisi. Nathi sibongayo ngoba sisadla futhi lokho abakudlayo nabo. Nabahambe nenceku babe ibongela ngoba badla nathi sisadla futhi. Kodwa kakhulu kulesi sigaba sethu kule generation yesithathu yobuholi benkonzo siyasibongela. Nansi into esiyibongayo umholi, sibonga umholi wethu uMalusi. Sibonga ukuthi uNkulunkulu wathi ma embiza wavuma. Wathi ma evuma umholi wavuma ukuthi uNkulunkulu amenze asinike uthando lonke uNkulunkulu analo ngabantu bakhe. Uma ngikhuluma ngalolu uthando ngikhuluma ngokuthi umholi wethu uthando akalishumayeli but he demonstrated. Uma ngithi akuzange kube nje lapha ekhaya ngisho ngoba kungazange kube nje ngempela. Ngiyakhumbula uma ngibuya la ekunqobeni 2018 umholi efika lapha eBayshaw Inn ngoJuly 10. Uthi umholi into engilethela ngilethwe ukuthi khona omama abangawukhohlwanga umsamo. Ibandla labheka phansi uthi hawu umholi uzoshumela ngomsamo. Wathi ngikhuluma ngabantu abaguqa babuko bondeni bakhulekela ubuholi benkonzo kuba bungapheli. Ilolo suku la ngafunda khona ukuthi inkonzo inomsamo. And umsamo wenkonzo usemadolweni. 22 wabuya umholi ebuya ngo2020 kuza isivuvu esibi wathi hlomani izikhali zikamoya ngoba asibambene nenyama negazi kodwa imbuso yobumnyama. And ngaleso sikhathi ibandla lasekunqobeni lasala wonke umuntu ethi sihlome izikhali zikamoya ngoba sesiyaqonda sitsheliwe ukuthi asibambene nenyama negazi. Wabuya futhi umholi. Wathi umholi nginemoto yami ekivela ingimise emgwaqeni ngingumholi. Ngehle ngihambe ngeenyawo. Wathi igama lale moto igama layo uJagwa. Wathi ngiyamthanda uJagwa wami. Noma uJagwa wami enamaphutha kwenzeka izinto ngapha nangapha kodwa ngiyamthanda uJagwa wami. Ngizothi mahlobo ke siyabonga ngoba singabasenqobeni wasishiya negama kwakuthi mase kwenzeka izinto bese sithi singoJagwa bakamholi. Noma kwenzekani singoJagwa bakamholi uyasithanda kunjalo. Ingakho ke namhlanje lo Jagwa lo usufaka iV12 engine ikhuphuka intaba iyaqombola yaphezulu ngani na ngoba umholi never gave up to the church like uJesu kwathi ibandla elimhluphi but he never gave up to the church. Ngizobongela ibandla mahlobo siyalibongela ibandla ngibongela ibandla lonke laseZululand ngoba masikhuluma ngokunqobeni sikhuluma ngokunqobeni umuzi kodwa kunesekhethi okuyisekhethi yaseZululand. Amen.
Sibonga abazalwane bonke ukuzosibongisa uma umholi ezoba uNkulunkulu ngakho konke. Ngiyacela ke mahlobo ukuthi bengeke phela kulunge uma umholi engena phakathi kwethu. Akakwazi umholi ukuba singamxoshisi ngalutho. Ngiyacela bangisondezele khona bengitha bangibambele ithole okumele sixoshise ngalo umholi wethu ukuze athi mehamba afike asibikele naphambili endlini yomoya ukuthi hayi khona ngibuye ngithwele nanti ithole engihlatshiswe ngalo kwaZulu. Haleluya. Awu Nkosi yami liphunyukile yini bapha abafane bengibathumile baphe bengibathumile ngithaba abasondeze eduze lingaze liphunyuke entambeni. Hayi liyeza mahlobo itho ngiyathi aliphunyukanga liyasondela. Okwesibili bazalwane, uma ngiqhamuka senigijima nje ngibize ithole lomholi yilo kumele lize la woza nalo mgcotshwa umbasela ngiyacela usondele usamukelele ithole lomholi akungakanani nje umholi iguqa esithi ngalo sengathi uze usikhonzele endlini yomoya usho ukuthi siyabathanda kakhulu nomholi wethu. Amen. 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 Hallelujah. Ngike ngathi mangikhuluma umholi edinga imisebenzi eminye bekuza wona lo msebenzi uthi umholi hayi mgcotshwa phela ningayixaki inkonzo nje. Ngithi mina kumholi siyaxolisa kodwa ngithina uJuly 10 is a real celebration. Yebo ngiyamazi umholi ukuthi akathandi ukucelebratewa but ngeke singamcelebrate uNkulunkulu. Theme ekhuluma la umholi wakhuluma ngenkanyezi. Uma ekhuluma ngenkanyezi izazi ezayivela eMpumalanga zezwe ukuthi izelwe inkosi. Zahamba zahambisa izipho kuthiwa kukhona inhlaka nemure nakho konke okumnandi. Kwakuyini leyo kwaku umcimbi wokujabula ukuthi khona ozelwe. July 10 sizalelwe umholi wesithathu. Uma ke sizalelwe umholi wesithathu sondelanike sondelane mazela umholi wesithathu lithe ibandla angeke singayenzi celebration. I-celebration leyo kuzalwa komholi wesithathu umalusi esithi uJuly 10 esekuyohlala njalo engithe mina ukhisimuzo omncane esesiyoba nawo njalo. I-celebration ke akuyona i-celebration ngaphandle kwekhekhe. Nekhekhe angeke libe yikhekhe ingekho i-celebration. Hallelujah. Sithi ngalawo mazwi namhlanje sizalelwe umholi wobuholi besithathu. Engicela ibandla liphakame sihlabele sithi uzale umntwana uzaliwe umntwana uzaliwe umntwana uJesu nathi uzaliwe umntwana uzaliwe umntwana uzaliwe umntwana uJesu nathi. Amen. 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 27 years of grace
indeed kumusa kaNkuluNkulu nesithi ngaleli khekhe mahlobo sengathi uNkulunkulu kungaqhubeka kube kuhle njalo izimpi zonke uJehova akulwele sithi khula mahlobo khula unwelo lude mholo unwelo lude Wenzakalani ngoJuly 10 kwathi ngoSeptember wenzakalani empangeni uvumo loqala lukaMalusi hayi bandla kamoya siyabuza wenzakalani ngoJuly 10 usuku lokuma komholi kwathi ngoSeptember wenzakalani empangeni uvumo loqala lukaMalusi ananjalo umholi ananjalo umholi ananjalo umholi ananjalo umholi Sekulini Mshazi siyabo Isize yafika kwizinga eliphezulu